Hey, welcome to Tears of Brothers, another episode of Sibuyiseni Uthando bafowethu. Bathi amazwi la kaMakhona aphinde ame futhi kanti ke asazi mhlawumbe futhi selabalela ngoba ugwadule. Akusanethi. Kamona bafowethu mina ngovusi Mavusana aka Mavo Thela. Ngisegoli la kwamadoda. Bathi kwenyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. La malisekho selanqamuka. Bafo. Hey, siyantumela sinibingelele siphinde sinamukele abafowethu kuDuyaza Brothers. Sesibuyile futhi singodokotela bothando. Niyasazi ukuthi sidume ngani. Siyalungisa kanti ke futhi uhlangothi asulithathi. Bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa futhi ukucomment lapha. Ningakhohlwa futhi ukutshela uanti, umzala, ubhudi, intombi yakho, ubani ilo cheater naye umthetha subscribe kuphi kuDuyaza Brothers. La ku Facebook futhi bafethu sikhona. Nihambe nosifakela izitana khona. Ni subscribe, ni share mfethu umsebenzi ukhona mningi uyimfaxa. Hawu mningi. Mfuqo. Mningi. Yeah, izolotha ngiyangidingo. Yeah. Noma futhi siyabonga kakhulu uthando no support abafethu. Siyakubona liyakhula ipage. Siyacela nje ukuthi lokhu nifake effort yabo. Fake effort nitshela umzala yes. Umtshotshe futhi phone yakhe mawusi kanjani abo itshotshwe mawusi phini uyazi ngene ku YouTube lapho ucela subscribe ubuyibeke la phone yakhe. Dala uqedile usupportile lapho uqedile. Uyosola umsebenzi nangonyaka ozayo. Lalela sihamba nobhudi la. Eqhawe. Hey, inkabi yami le. Yabona Jackson ikhanda seyakazi bayisi Simoshela isikhathi. Zandla stage. Simoshela isikhathi. Yeah. Kodwa siphethe iqhawe ufuna ukuthini ngale iqhawe? Wendoda kuko kuthele ngizokusho. Iqhawe kumele likhulumele lona silize ukuthi lithini angazi. Lisebenzele ama point la asebenzisa mhlala limkala. Exactly, yes. Yabo. Yeah. Kodwa ke lizochaza iqhawe ukuthi kwenzakalani, yini eyabahlukanisa, yini la ethanda ngengane. Yini lengaka elingayiboni kwabanye, elilokulibone kule ngane le. Chaza umjitazi because iyangithusa la le ndoda ngathi ngathi ngene groundini ngene woza mfethu kade silindile vele bafu kamba kanjani yaphila kahle mfethu number 1 ngena nje phakathi endawo for right right mfethu kakhulu hayi number 1 ubuke ukuthi uthozile emotive mani ukubona nje ukuthi lize lafika lelanga lokuthi DC nginibize nami ngizongisiza kule nkinga engibhekene nayo iyahlula kakhulu man bathi ukuhlula amadoda kuyabika hayi nama ngisazi ukuthi kumele ngenze njani hayi bathi ukuhlula amadoda kuyabika mfethu sizobona ukuthi senza kanjani yebo ngoba nathi asazi wawenzeni ukuze kube nje hayi nama ngazi mfethu la wazi yebo kanti ubani usithini hayi mina mfethu igama ubani igama lami ngumusa Umusa Musa wenkosi hey nangumsisa uthini manje vele ukuwazi ngiyaqala ngithola umusa eshowini Musa saba nami ngovusi okay yeah mfethu no ngoba nje mfethu silana sizokusiza location kaGeli yona lena ayekho inkinga sizombeza uGeli but kunezibhuku ndaba nakuphenduka amaphepha amangaka kunezibhuku la ikasakho hayi nami yamangala kushuthi hayi into zami uzohamba kahle usho okay like gawe ngespirit spirit ngesali spirit yazi ibhoko zisho ukuthini kuthiwa akahambi kahle ngeke sengahambi kahle mfethu kubuye mfethu okwakho bathi amanzi la kaMakhona aphindeme uhleli kuyohlala kunjalo kunjalo kuzokushintsha lo ngeke kushintshe ubani igama lengane igama la lengane uRefile ngibizwa ngoFifi ngixoxa ukumbiza ngokuthi igama lengane yeah uRefile igama yebo uFifi mangimbiza ngoFifi angimteketisa Nkosi yami my Fifi is manje noma usumbiza ngoFifi akasakuzwa usabathe Fifi inkinga manje kudwame ngibhekene nayo ngithi ngiyazama nokufona akusabanjwa amakholi noma ngithi ngiyombheka angisamtholi ingakho nginibizile ukuthi siyafifa sasebenza impela nizongisiza ukuthi ningizamise ukuthi lo muntu ngimthole ngoba angiphatheki kahle ngoba akajwayelekile ukuthi angazanga ayenze lento ayenzayo ngoba umuntu engithi mangithi ngiyafona vele ngimthole noma ngimdinga ngimthole ngasonke isikhathi no mfethu no abantu basibiza sifike kubone sizama ukubasiza and I remember last relationship esiphuma kuyo akulunganga siphuma kuyo angisho ukuthi suka namabhadi akhona ze kuwe cha suka asabi namabhadi kodwa sengizama ukubonisa nje ukuthi kwabanye kuyenzeka kulunga kwabanye kuyenzeka ngalunga but wena uzositshela istory sakho ukuthi kahle yini enixabanisa noFifi but before sitshele lokho sizofuna ukwazi ukuthi uFifi lo nini esikhathi singanani indawonye
and nahlangana kuphi and yini wayethanda ngaye njengoba nje manje nje senihlukene wena wehlule ukumove on so ngifuna back Futhi bhuti wami mina no Fifi sina 3 years nendawo sindawonye. yeah Sahlangana endaweni abayibiza ngokuthi isemaponye. oh god Ya ila umuntu ke othandekayo ngoba umhlophe nje. oh Thema ngiqala ukubona loba kumhlophe ngambona kude ukuthi hayi lo hayi noma ngathiwani lo ngiyazifela ngayo. bangikhanyisela ba Ngazama ke nami ukuyikhulumela njengendoda kanti kuzolunga. kade kuzolunga Ya manje kwalunga semday noma kwathi senzo wanginika amafoni number ngazama nami ukulandelela kodwa wabona ukuthi hayi ngisengiyiphela vele endlebeni wagcina sekazwana nami. oh Yeah. okay wazona na ngoba usuyiphela endlebeni Ya ngoba bengafuni ukumnikeza chance bengeke ngiyeke into enhle kangaka yazi into enhle mfowethu uyayilandelela pho konakelephi ke mfethu ngoba nje manje somhubha futhi somcinga manje bhuti lo wami into engayazi anama ngazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngicabanga ukuthi alikho iphutha engilenzile kuye kodwa ngibona ngoba sika avoid ama calls ami sika avoid nje konke nokuthi sibonane ingakho nginibizile ngokunethemba ukuthi ngangisiza ukuthi ingixazulele lenkinga okay akasabamba calls lenze lutho hayi mfowethu asekho umuntu engathi ngiyamteketisa nesikhathi singakanani manje niqhelelene ngina 4 months bhuti wami format ngingamboni ungambona yebo kulo format wena alikho mhlawumbe ingane oyibonile wathi ayixazini indaba ka5 ngiyameka uthi bhuti wami angikwazi ukuyeka lo muntu ngoba uye oyilithemba lami and esengibheke yena kakhulu so mangizothi ngiyadula nya kwabanye abantu kuyomela ngiqalele phansi sengineminyaka eminingi ngiphila naye ingakho ngidinga yena nje but what if yena mhlawumbe usedlulile se move on hayi bhuti wami ungcono ngizwe ngaye ukuthi useke movile on bakuthi se move on emeyi kusho nawe usokhona ukuthi njengomuntu kuzoba khona ukwamukela noma ngeke kube khona kahle hle kodwa kuzoba khona ukuthi ngibe nencazelo kahle ukuthi ingani angishiyile ke okay ngiyabuzwa wona awazi ukuthi ayishilo hayi angazi sivele nje saba abantu egcineni ubone nje usamtholi angisamtholi yingakho konke nje awukho nokusolayo mhlawumbe uze mhlawumbe ngeze ukuthi lapho khona lihlala ngacabona khona mhlawumbe awusoli lutho engisola nje bhuti wami ukuthi ngathi sekhona nokuchita ngoba kuye ngoba hayi bhuti wami angeke ahlale isikhathi singaka uFIFA angangibonanga singafonelanga singayenzananga next okay so ingakho ngicelile ukuthi nize nizongisiza mhlawumbe ngizokuthola ukuthi yini lenza ukuthi size siqhelelane kangaka yeah yebo no kunakhenga phezulu hayi inkinga ayikho bhuti kodwa ufuna ukubuza kuye ubafu hayi mina umfowethu akho into engizoyibuza kuye useshilo ukuthi naye akazi kwenzakalani I think the only person okumele sichazele istory uyena sise sisifika kwenzakala asitshele nje mhlawumbe kwenzakaleni yabo okay yebo ngicabanga ukuthi ngivele ngisale sengifonela ayimphonela ngajabula okay uzokuza nevoice yakhe ishoke sikade wacela nephimbula ngajabula mfuthu kakhulu ukuthi uzwalaphile alright manje yini wakublock efonini noma mhlawumbe akayibambi ifoni noma isangeni kahle kahle ikhala epalini mfethu iringe epalini yes lana kune kudlalwa ibhola la kuphila bafe ngicabanga kakhulu ngicabanga uFifi ne yebo la kuba nabantu abadlala ibhola manje ngizwa ngibhekelalela ubhuti ukuthi my phone yangena na ngoba kimi ayisangeni ithi voicemail mfethu ithi voicemail awusiza so uthe nje na kazi qhamuka ibhoku la usinto sizohamba kahle nakho hayi asithele sisififi Hello. unjani Ngiyaphila. sikhona ukhuluma noMusa bengifuna ukutshela ukuthi sesifikile la ngasekhaya kini but singase parking eduze nje nomgwaqo uzansi kune police station ngale kwa left Okay. wecela nje usondele alright uqhawela iphi police station babona ngapha ilana nje la ngiyayibona mina la ngenzela ukuthi akithi yena usendele location lela yeah so uzovele la iqhawe okay kahle singazi ke noma mhlawumbe kwenye singazi noma kwenye indawo yini into wow yamasa lapha ubani yena uFifi yebo nyamazi ihlala okay I know that thing cha
angihambe ngiyocasha naye mina. Awufake leli qhawe emotweni sizokufaka emotweni Bheke, eqhawe okay. then mayifika la sikhulume nathi imtshele kunomuntu esihamba naye oze kuye kanje bese simtshele nesimtshele ukuthi wena because akazi uthamba nawe Okay. but somtshele kunomuntu esihamba naye ofuna ukuxolisa kanje bese ke siyakhipha emotweni sikufaka imask ukuze engaboni ukuthi ubani mawufika la ufike ube ne-speech ozosisho ingane iyashela uyayingena Lo ngingabonga kakhulu. ufuna ukushaya i-speech mawufika ufuna ukushaya u-1 Hayi ngingabonga kakhulu. okay Hayi. Awuthi ngikubeke emotweni ke qala. bafethu usayishayela akayo kanti soyosila akayidlo usayidlile udla icala igama lami bafethu ke mina nguvusi bavusana aka Mavuthela sila ekhasi sizosiza ubafu ngentombi yakhe uFifi uthi uyamthanda saziye kodwa ubafu uyakholelwa ukuthenini amanzi la kamakhona aphinda ame futhi asazi noma azoma yini kudlula ivumvumu zomoya la bekuzuyibhoku zala ekhasi wathi ubafu hayi lokusho ukuthi into zakhe izohamba kahle kulungile nangu mafifaneza le uFifi hey small yeah ngodlapha kusiya akazile la kithi Ghost yami uthi lapho emshuthi ngikubiza kumshuthi ifanele njengo taxi driver ebizwa ngomageza kuthiwa uyemshayeli Hey, anonymous. hey Nkosi yami hawo thik umhlabeni kuyathandwana kuyaliwa kuyahlukana Ngapha nangapha. onganayo uyayifunda unayo akasayifuni Ophakathi ufuna ukuphuma. ophakathi ufuna ukuphuma Abashadile bafuna ukuyeka. Osashadile ufuna ukwenzani? Ufuna ukungena. umngane yoshada Kanti kwenzakalani? isiphithiphithi Esani lesiminyami? kwathi ngibuza nayo iGhost ukuthi lo small uza lapha ngabe nguye yaba yohamba ngazi ukhathele Ubuye khathi. Ngenzeka nje wena. Akodwa uye ku ethombeni buke ngathi umuntu Uyena. kodwa izithombe kusho ukuthi vele. Ayuyena. hayi ha Hayi ungamveza lapha umntshontshe kancane Jeff. boza mama zengithi angithi yabo. nawe sikufonela yithi sikufonela boza unjani right sikhona yini usuka kude ni asikade hapha ngiyalala right Alright. okay no igama lami mina nguvusi wamanqele lona umusa mina ndikufonela ukukhuluma naye efonini yes lo oshuthayo uGhost Anonymous. yayazi phawi series khona umtshela ukuthi uGhost lapha awuyazi ne okay uGhost igama lakho bani uRefilwe okay ngizwa ngathi bebekubiza ngoFifi Asebekutekethisa. seketisi no ngiyakuzwa Fifi nemizobiza ngoFifi akazi iphone inkinga yini Yeah. okay no Fifi ngiyazi ukuthi uyayibuza nje ukuthi awu lamadoda lama gentleman la ngoba asijwayelene afuna ukungibona kwenze njani awukho lapho awunankinga wena mawufuna ukubona nje uyabonakala awunankinga noma abubani ufuna ukubona uyabonakala oh yeah ngiyakuzwa Cha philiphile ikhululeke kakhulu vena Fifi lalela ke Fifi thina sithunyiwe ne sithunyiwe size kuyimpela sithunyiwe kunomuntu osithumele ucela ukuthi simhlanganele nawe and then sikhulume nawe dala ezama ukuxhumana nawe wena awusayingeni indaba yakhe and akazi ukuthi kwenzakalani yabo so umuntu onake nazwana naye before ngaba umngani wakho ngaba umzala family member ngaba ex angazi kodwa usithumile yena yabo wena uyazi ukuthi ubani wasazwani naye bonke bazaba nongazwani nabo baningi ubani unenkinga mhlawumbe kuba uwena noma yipi Yibe banenkinga no. yiyo abaninkinga nawe ubona kanjalo wena Cause mina nginenkinga nomuntu. okay mathiwa kulabantu oqabana nabo ukhona ufuna ukuzoqondisa uzocela uPaulo ufuna ukubuyela kuwena ukuthi nibe nezwane nibe abangane fena abangane nithala benthandana nibe ifamily member ifini family member ungamxolela yini khona ungamnika ichance kuwo wonke abantu oqabana nabo bakhona ungabaniki mhlawumbe ungathi hayi awukhona unike ichance Ngiyamxolela mina but not ukuthi ngibuyelele naye. Ngeke ngikhona ukubuyelele nex.
No, alokile seyimngane wakho. Yeah, ngimxolela. Kodwa ngenibuka niba bangani. Yeah. Family member. Even a friend or whatever. Yeah, as long ngimxolele mina. Okay. Okay, no, anginankinga bese. No, anginankinga. Kunomuntu lo sithumile so ya kokwena uzomxolela uma umxolele yena ifuna nje ukwazi ukuthi what happened and ufuna ukuyixolisela naye because akasalitholi lelo thuba leli. Ukuthi uyazama ukufonela khale bad. Haza noma wamblocka noma kwenzakalani noma wala ifoni asana. Ngoba asinekuhlunje sisi ukuthi ba. Uyablokana. Ngiyablokana la imali kama kuye block Same time. Yeah. Okay. Tisho ukuthi sengiphumile kuwe. Yeah. Wena usafunani kimi? Awukhona move on. Ayish. No ngiyabuza. Mawunankinga sizombiza lo muntu lona eze cause samba naye ne. Yeah, samba naye. So mayeza sizomfaka imask cause namagama khona ukwasho before ukhulume wena. And afuna ngisho lebhalo so uzofaka imask so that uyeza ukumbona ukuthi ukhona. Cause lapho wambona usuvele omningi nechance ukuthi ekhuluma lo hamba. So ngcono ekhulume eqala. Mhlawumbe akasazi yena sekhipha imask ukuze. Mina ngizafita kwazi manje. Morbi. Stress now ufike esibhedlela. Bafana kanti ukuthi Ngisondele nomfowethu ne. yeah uyilandelele. Awusingilandele iqhawe. Yeah lo ngulube sesakile awuze naye. Uze naye ungawari kodwa akusiwo thina esingiletheleke mhlawumbe umuntu oyisisa sakho umuntu lona ofuna uxolo ufuna ukuthi niqhubeke nizwane ngibe right akusuye umuntu yabo kodwa ngicama futhi uzo understand about mhlawumbe ukuthi wena usayeshaya naye ukuthi niqhubeke nizwane in mhlawumbe uzo understand ngazo. Yeah. Kodwa ngibelieve ukuthi lento le uyayifuna because bengake asibize esimhlanganise nawe amusho sonke isikhathi emisho ngesikhathi sethu makusayesha makusenta isho akayimisele ngayo ukuthi niqhubeke njalo Nakhona yithi uzobayenzela yena. uzobenzela yena. Police. Okay. Oh yeah. Lion King has Lion King movie. Mala ngisira. Yeah, I know. Yes, Lion King movie. And Samela simba nkosana. ayethiza. Sondela siya. Yeah, right. Yabona mfowethu? Embona. Bona kahle. Ngibona kahle. Okay, ngicela lapho ukukhuluma kwesi before nje into ongayisho kuyena before si. Sanda sami. Ngibize abubhuti la ukuthi baze ungisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlangane nawe ngoba angisakwazi asabonani sekuphela isikhathi eside ngakubona iformat iningi ngiveke ngiquleke ufuna ungitshela ukuthi inkinga yini eyenza ukuthi sihlukane lapho. Boye usibani lo? Yeah. Wamaze siba. Yeah, lo muntu benzani? Uzayela. Mus. I keep your mask. Nalo bangayikhipha ngisa. Mayikhipha. Bantu mungayikhiphi. Mayikhipha kabashaya. Mayikhipha. Ngicabanga ukuthi ngangibona ma. Ngiyamfanele. Yamfanele. Usho kanjani manje la ufuna ukungibona sanda sami. Ngihlala ngiyayikhipha. Ungcono ngoba usafuna ukungibona ukuthi ngiyito njani. Yimi lo mntakwethu. Cela ungitshela ukuthi yini inkinga yenza ukuthi siqhelane kangaka. Ngenzeni kangaka? Okay, first of all, like anginiki ukudla. Bazani? Anginiki ukudla kahle. Akhe ukudla. Yeah, Chaza kuphi ukudla sithando sami? it doesn't support me like anginiki lelo thando lelo engilifunayo. Sure ukuthanda sithando sami ngoba ngisazi ukuthi ngingakuthanda ngayiphi indlela. Akake kuphele 3 years sizwana bese uthi anginika uthando lolu. Like makanemali ngispenda namanye amantombazana than mina. So mina like angitholi le attention le. Yes. Le mina ngifunayo le ayinikezwa amanye amantombazana. Njengomuntu wakho ekize. Yes. Cause mina I'm always there for him. Kodwa sithando sami bongasho ngani ngoba ngiyazama konke engitholayo ngizama ukudla nawe. Ngiyamala uma uthi wena anginiki support and azange ungitshele le nto leyo wasekuqaleni. So khuluma manje sengibize abobhuti ukuthi bekumele uyisho ungakaze ngikho. But then if wena fifi wakwamtshela yini ukuthi yazi thina sama ngekho happy kanje because uthe ukuthi mayifika lana
wathi akazi ukuthi kwenzakalani akasakutholi efonini akakutholi ndawo so udidekile kwenza so ufuna at least usazi kwenza so wena njengoba ususho nje manje ukuthi akusaphose kanje wake wamtshela lapho wahlala naye phansi ukuthi yazi sithando sami anikho happy like nje nalaba sengikhuluma naye phansi ne like ngibona ngathi like yonke into like mangikhuluma naye akayithathela ikhanda uzangimamela kube ngasengimamela akayenzi lento le ngisho naye Niyaqala yini sho ukuthi akekho serious uthi akekho serious so into ebihlezi yenzeka noma iyaqala into ebihlezi yenzeka like uyenza mayidakile mayidakile so ukudakwa lokho into eyenza kanjalo like every day ngama Fridays ama Fridays makuyi weekend nje akangiboni makasoba ubabile awenze lutho weekend yonke Hmm? awudlile weekend yonke yena udakiwe mina ngihlezi ngisedlini so tshela mina-ke ngoba-ke mhlawumbe kwenzeka yonke kade lena sekuphela isikhathi singakanani ningekho ndawonye 4 months 4 months kulo 4 months wena wenza kanjani usumuve on mhlawumbe wasola omunye umuntu noma yeah hayi not ukuthi ngimove on like okwamanje nje ngisathatha i-break thatha i-break yeah ukuthi ngizicabangisise kahle ukuthi ngifunani manje kulo 4 months khona nokuthi ucabangile ukuthi ufunani yeah but I'm not ready ukuthi ngazwala nomunye umuntu mina ngitolela maybe ngamnikeza ne-chance if yena angizolungisa yena kuqala eve ngayilungisa yena kuqala izilungise kanjani Thando sami ngenze njani Wanakho ayekelela bonke labantu lawa ahamba nawo afocuse la kimi cause mina ngifocuse kuye kuphela ayikho indoda engibhekile cause mina mangithi ngithanda umuntu ngiyabona bafu 4 months manje ningekho ndawonye kodwa still akunandoda ekhona kodwa angicabangi ngoba manje hayi le angitshela yona mina angizwisisi ukuthi samele kube umuntu engimlindayo ukuthi kumele angibone ngishintshe angazi ukuthi ngishintshe kanjani andilani namadoda ngilizile la ukuthi nizongixazulela inkinga bona ngathi anixazululi neso no sizama ukuzwe bona ngathi nje it's getting worse sizama ukuzwe story la so yingakho ngithi ngicela nani niba abantu abangikhulumelayo phela ngoba nginibize ngoba ngiyanithemba mfowethu izongisiza ake nje ukuthi ungasifake endabeni zakho ungasukeli no mana wo cha usisi uyamuzwa uyachaza la ukutshela ngezinto akakhala ngazo wena ozenzayo uyangibamba wena usuhlule ukulalela ukuze ukuthi yini umama la akakhala ngayo bese uyashintsha wena uzo-attack thina sizosiza wena lo muntu umgcine 4 months ago if thina singenanga la ngabe lo my sister akafikanga la so wena mina uyasibonga kahle hayi lo usitshela hayi lapho kunjalo bhuti wami ngoba ngizi ukumbona nje ngibonga nina kube bengasiyini benge ngimbone nokukhuluma nje ngizwe iphimbo lakhe kube bengasiyini ngaba ngimbonanga so ngiyacabanga ukuthi nami kuyomele ngizama ukushintsha kodwa angazi ukuthi ngishintshe kanjani ufuna shintsha kanjani mama cause nango ngathi akazi uzishintsha kanjani ngangimamela yonke into engimtshela yona ethi umamele yonke into enje selekhani cause njengani because ayikho into engayilalela ngitshela yona kodwa ngokuthi amsupport ngokudla nani into kanjalo nangama Friday nanga Friday yaphuza nanoba sengitshela ngithi letha leyo mali ngibambele yona kuba ngaseleka ngithenga ubona ngathi ngizobaleka ngayo control yeah no bhuti wami uyidla or something ngiyayizwa lento ayishoyo mina ngithemba njengomuntu wakhe ngithi yes ngiyayizwa lento ayishoyo mhlambe iphutha libekimi ngoba bengacabanga ukuthi ngasebenze iphutha libe kuwe nje ya ngasho kanjalo ngithi iphutha libekimi lambe ngacabanga ukuthi leyo nto leyo ngamenza ukuthi azifile le uyazifila ngakhona because kumanje nje angisamboni ngephutha lami kodwa ngizozama ukuthi ngishintshe ngibe umunye umuntu inkani yena angangipha elinye ithuba lokuthi ngibe naye ngoba ngazi uzoshintsha kanjani angangiboni okay no thina lana vele kahle kahle nasisi ngeba sila njengoba bengishela ukuthi umuntu osithumele ngoba futhi sithumele njengoba icela lento eyicelayo ukuthi elinye ithuba eyamuza ukuthi lento esho ukuthi ashintshelana la uzozama ukushintsha lapha so silana thina vele kuzosiza ubafa ukuthi yabo umuphe elinye ithuba so njengomuntu ongaka move on usesingile so ngicabanga ukuthi sinakho ukuthi mhlawumbe khona esigayizama ukusho okuncane ukuthi mhlawumbe angazi ubafo eyathembisa into lokuthi mhlawumbe ngashintsha nami ukuthi mhlawumbe uyamthemba vele ukuthi cha hayi yena ukephebula ukusashintsha asazi wena waziyo wena umazi izinto zakhe manixabana uhleze ekhuluma uyamazi mhlawumbe ubona abantu abexabanisa njalo uhleze uxolisa njalo uhleze usho yabo wena umazi yeah but then
Thina sizomtshela ekuthenini ukuthi okay akashintshe 1 2 3 4 5 6 so that now ube happy ufile as umuntu othandwayo nawe ukuthi okay umuntu okuyamthanda naye uyakuthanda kube mnandi. Yeah. So angazi una mhlawumbe uyafisa umuphe lenye ithuba. Yeah, as bengishilo ukuthi i-chance ngamnika nginenkinga. Yona inkinga. Yeah. Inkinga uye nje yena meka ashintshe. Kumele azibonise yena angakhulumi kuphela. Angithi bathi action speaks louder than words. Yes, basho njalo. So mina anginayinkinga naye cause nami ngiyamthanda. Okay. Yakuthanda ba. No, ngiyajabula ukuzwa lawo maza Kado. makuwe bhuti wami. Ngibona kuusizo kakhulu ukuthi khuluma naye ngisizakele. thina phuma kithi wena akhulume naye Ukuthi nginibize dalo wami salwa sami mayififiliza mayikho konke kwami ngiyakukhumbula man. So nami ngizozama ukushintsha kuko konke lokho ukubonile ukuthi akukho right ngami. Ngizozama kuba umunye umuntu angeke ngisathatha imali ngiyophuza ngama weekend. Ngizozama ukuthi yonke into ngiyibonisane nawe before ngizoyenza. Ngizozama ukuthi niyenze sure ukuthi ngakuluze empilweni. Because ngaphandle kwakho angisiyi next sithando sami. Hayi ngiyakuzwa. Ngizobona ngawe mina. Okay. angifuna ukuhagana mhlawumbe ngibona ngathi inhle lento yini Ngiyabonga mtakwethu. Wow, ufifiliza la. inkosi yamfisa so No, nginankinga. So angazi mhlawumbe ufifi uzofuna sikushiye naye or mhlawumbe uzobe uyikhulume naye. Hayi, ngizohamba ngiwakhe. Uzambe wena manje. Bafo akazi uyakuzwa Kushawa umoya nje. Akunalwenga angisafuni ukuzimoshela futhi. Noma ngihamba eyi1 mhlambi nama calls ami sikazowabamba. As long as siyenzile peace it's fine. Okay, no, it's fine. Cabanga usubafo mhlawumbe singamdedela ufifi sikhulume naye ubafo mhlawumbe namas badedela babe. hayi singabadedela bonke ngicathi mfethu kwenzekile okuhle nje mfethu babuyelene ba right even though bengabuyelanga ukuthi fully Yes. but my sister is willing to give you a chance my king. So kahle konke sekulele kuwena ukuthi wena ufuna ukwenza kanjani nanokuthi ubaluleke kanjani empilweni yakho. Yabona nendlela osho ngayo ukuthi wena awufuni ukumluza futhi again. Shuthi ngenqumo zakho mfowethu zizoshintsha. Also indlela ozoyiphatha ngayo nawe izoshintsha futhi izomkhombisa naye ukuthini ukuthi uyamkhathalela. Ungancishi ke mfethu ufifi ukuhle. Okay. Abantu besimama bayakuthanda ukudla mfethu. Okay. Yes, uleyo nto nje unkosami unumber 1. Yabo okunye nokunye uzobuye ukubone. Ngiyabonga. Unakekela imama mfethu liyakuthanda selikunikile i-chance or lisazokunika i-chance angazi kodwa kubuke kumina ngibona ngathi hayi uthi uyakwamukela. It's just that nje sefuna ukubona ini ushintsho ku Nami ngizozaba kakhulu ukushintsha. Twami nasekudleni ngizoyenza sure ukuthi ngimnika imali kube uye umuntu othenga igroza yasendlini sizokwazi ukuthi siphile kamnandi ngoba lokho kuyiphutha ebengikwenza vele lokho akusho kuyiqiniso. Ngithenga ukudla kodwa kube kuncane utshwala bube buningi. Sengizozama nami ukwehlisa utshwala thenga kakhulu ukudla. hayi siyabonga. Anginake ngicela ungasithola lapho sokuthola lapho umuntu wena. Alright. Fifi no mana kulega Sondela fifi. amlandela umuntu wakho. Awuzohamba nomuntu wakho. So. Sujahe ubabazi. Awumjaka. Okay, so most wala uyabuyela endlini. Okay. No, Fifi. Kuwena phela inhliziyo yakho ne? If ifela ngathi uzoba right naye, it's okay. Ungaqhubeka naye. Thina besizelana nje just ukuthi hayi usokuvusela amanxeba akhe or yini no sokubusela back ingeni. Uzothi mase eqala futhi bese uthi labafana bakamanqale yibona abafika la bangibiza bangihlanganisana lobusathane lo ngingasafuna ukuhlangana nawo. Yes. But thina besifuna nje ukusiza umjedu ukuthi ekwazi ukuhlangana nawe and then umtshele whatever ufuna ukumtshela yona. If ubuthe awusamfuni right bese ngesisho ukuthi okay ngithatha ngenkani yabo kuwena. Phuma ehlizini yakho. So sengisho ukuthi isinobo uzosithatha because uzovnesh ejayeni. Siphuma kuwena cela ukuthi ube screw right. Ne? Uzicabanga wena. Okay. Hayi siyabonga mfeka yena. Saka. Oh yendodeni yakho. Ayemlandela. Ngoba phela uqhamuke ngapi? Kulungile. Kulungile mfiki. Hayi ngabe kulungahamba. Hayi no, so asondela ethizini. Eish. Yes, Eish.
Yeah. Hey. Sekasi ukamba ukubona, Eish. ukubona ukhamba. Hey. Mawubona ngekasi ukubona ezulwini. Hey. Uyakhala ofike futhi umncisho kuhle. Yeah. Uyingishelani ingane ukudla nje. Majita engancishe ingane ukudla. Thengani igawulo. Awucabange nje ingane izokhala ngephalish. Uyazi lesithombe lesi sika ubani nomjita lo ubani ublade yamkhumbula ublade ebuka intombana nje ethi uzodla imovite Because slow. uqeda ukushaya uqembe ubuye nje kanti uzodla imovite noma Because slow. usani ukudlisa izingane imovite Yeah. noma go slow guys musani ukudlisa izingane imovite nama go slow thenga nje igroza or whatever bafethu ningalambisi ingane zabantu ingane siwele kubo izizovakashela wena or izohlala nawe bese nikubulala uqede energy hayi guys Hey, wait. ngafethu hayi kusebenzekile yazi No, hayi siyabonga. Ghost. Siyabonga. Saze uGhost Hlubi, noma uGhost wakhe. Kodwa wena noma uGhost. uGhost okuyipower. Kodwa nje Ghost. ghost something Ngibonile futhi kudlula nama ghost lama. Wasilo mfowethu zakhe ihamba kahle. wena ngampela zihamba la cha uyaya Zila hayi. Shuthi nje uhambe ephashini. le konta kayenzile mfo Ini amaqembu ebhola lapha la ngaphezulu nokuchallenge. but it's a big thing yazi futhi ibona intwana encane zidlala idisk kanje yeah it's actually yeah it's a good initiative good practice ngapha zi-active intwana No, haya. Kumnandi kasi. Ipokota iningi ipo umoya lokho zini. ziyakhala Hayi imbongolo. Wathi khona sizoba inja, khona sizoba imbongolo. iy'nkosana lezimbongolo kaziyafakwa namaqhoks Wathi ungizwe ihlukumezana imbongolo mina mfota. animal abuse Eh? What's up, nigga? I love that car, man. iy'nkosana lezombongolo yazavela I love that yava car. umbongolo ithi phuma nje ekuseni iziyolala ntambama ihamba usuku lonke Hey, please. hayi sothini Sambeni kumnandi guys. hayi mfethu asahambe Ghost, take us home.